His love never fails. Wayena, he never fails us. Akusho mina kusho uDr. Dumi athi hamba nami malanga onke. He just never fails me. Hamba nami yonke indawo. Uyangihola ngoba engithanda. Ungumelusi wami angesabi kazi wena weluswe ubani. Mina nokhoza siluswe uSimakade. Asithembe ukuthi dawe weluswe uyena ngoba he just never fails us. And I can tell you and reassure you ukuthi kwawena akasoze akufela nanoma yini. Sawubona mlaleli umsakazo ivuma 103 the adult radio for the young at heart. My name is D. Wagankosi. I am your host ugoze kulamulelona ihora lesikhombisa ngenjwayelo sithatha indambo kuDaviola the weekend Ntontoni abantu abaningi hamba ekhaya Daviola sebenzile njalo nje uyasebenza. Ngiyakubongela mfethu ukuthi team yakho idrawile namuhla. For your information and for the record ngilibhakabhaka ngikaze ngibe enye into asivumbelani nokhoza uyi-Chiefs aphinde futhi yabe alomfana waseLamonti. So but be it as it may, he's my brother in the Lord and both him and I are excited namuhla sidrawile Daviola, if that answers your question. Babukhoza sawubona. Siyabingelela mfundisi uyangisukela ngisiyikhosi mfana sithande kuphela ngibingelele kodwa ngibela abalaleli siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Sabonga kakhulu nathi uNkulunkulu khonzeke kahle namuhla. Inkosi nathi siyabonga kakhulu kumnandi kunamandla nokuququzeleka uNkulunkulu akufihlile ekuhlanganeni kwabazalwane. Ungabe uyikhipha khona nini noma bangakuhleba noma izinto engangahamba kahle uhlezi uyiphonsa njalo nje in the gathering of the saints. Absolutely and ingako nathi noma imizimba ingavumi, inyama ingavumi, izimo zingavumi, kodwa masazi nje ukuthi makuyihora lesithupha njalo ngamasonto sizohlanganyela nabazalwane umhlaba wonke jikelele umzimba uvela uqaqeke. Sizibone sesifikile kumnandi ngoba kumnandi ukuhlanganyela nabazalwane. Kusho izwi lithi awubabheke nje noma bese behlangene bendawonye kuba mnandi nje kufane namafutha suke ekhanda la Aaron ehle indevini zakhe aze yofika emphethweni wengubo yakhe. Siyakujabulela lokho kakhulu. Siyanamukela ephinaphi la nikhona. Siyazi-ke ukuthi nani njengoba nila ingoba nimthanda uSimakade nisithanda nathi nithanda izwi likaSimakade nithanda nabo bonke abantwana bakaSimakade. So banani-ke kusuka manje kuze kube ihora lesikhombisa. Nizokhumbula balaleli ukuthi 3 weeks ago siqale uhlelo la sibheka khona izinkolo ezahlukahlukene including iChristianity because nanoma sithi samaKristu samaKristu amaningi ahlukahlukile. Okwesinye isikhathi izikubuza uzibuza umbuzo ukuthi ingabe sirepresent uNkulunkulu oyedwa yini uma sesizibiza ngamaKristu sikhuluma izinto eziningi ezahlukahlukene. Sisaqhubeka lapho namuhla namuhla sizobheka inkolo yamaNazaretha. Kulamasonto edlule sibheke inkolo yamakatholika, sabheka inkolo yaseJehovah's Witness, namuhla sibheka inkolo yamaNazaretha. Ukhumbule sonke samaKristu bonke laba engikhuluma ngabo bafola ngaphansi kwenkolo ebizwa ngenkolo yamaKristu. Namuhla ke sizobheka ukuthi nalabo abazibiza ngamaKristu abamaNazaretha bahluke kuphi kunezwi likaNkulunkulu. Kepha ke ngaphambi kokuba sikwenze lo ngiyafisa ukuthi umkhathi nathi ukusikhulekela, and then emva kokukhuleka we'll just set a few records straight ngale program esiyenzayo. Kubalekile ukuthi njalo sisethe irecord straight, sikhumbuza abalaleli nabathandi bezwi likaNkulunkulu nabathanda iBhayibheli likaNkulunkulu ukuthi kungani senza lo hlelo, futhi yini inhloso yalolu hlelo. Ebese siyaqhubeka nesifundo sethu sanamuhla mkhathini. Asikhuleke. Baba siyabonga ukusambulela iqiniso lezwi lakho, sigcinele lona, sibhalele lona.
khona singazukudukiswa usathane nabantu ngezinto abayifundisayo. Siyabonga usinezinhliziyo ezilikholwayo izwi lakho nengqondo eziliunderstandayo. Sisize ke uNkulunkulu wethu ekuthembekeni ekutheni sikwazi ukulifundisa abanye izwi lakho silishumayele ngesibindi njengalokhu wena ulambulile. Usiqwashisile Nkosi wathi ikhathini zokugcina bayokwanda abaprofeti bamanga badukise abaningi abantu. Wasinikeza isibonelo sokuqwashisa umhlambo wakho against false teachers. Wasiyala ukuthi nathi asilwele inkolo yevangeli sikwazi ukubalekela abazalwane ukuthi bagweme ama-wolves afuna ukudestroya impilo zabo. Ngiyakhuleka Nkosi ukuthi masikhuluma ngenkolo yamaNazaretha namhlanje sisize sikhulume ngokuhlonipha konke, ngokuhlakanipha konke, kodwa futhi ngesibindi sonke siveza impela iqiniso lakho nendlela wena oevaluate ngayo lenkolo. Hayi ngokwethu ukuhlakanipha nethu authority, kodwa ngokwakho ukukhuluma ngoba uNkulunkulu uwe umahluleli. Wena you have the right to judge wonke amabandla, all religions. Sisize ke sibe i-mouthpiece enhle kuwena yethembekile kuwena khona uzokhazimuliswa wena bese beyasizakala labo bakhethile. Ngiyabakhulekela Nkosi sengathi kungana amaNazaretha avuleka amehlo obese donseleka kuyona lenkolo ozovuleka amehlo bese elandela uKristu okungayi kuphela abantu bemele ukusindiswa. Siyakubonga egameni lakho uJesu, amen. Amen. Khathini siyabonga kakhulu. Mlaleli ngiyafisa ukuthi sihlale sigcizelela lento. Mhlambe angiqale wena Mkhathini, nginomngani sengineminyaka nginaye walapha eSouth Korea. Ngingayisho lento la emoyeni ngizoyiphinda futhi namuhla. Umngani wami waseSouth Korea uthi indlela ngimbuza nje ngokuzinikela kwabo nangendlela bonke benza izinto ngalendlela abazenza ngayo eKorea ukuthi how do they do it. One of the things angisherele yona ukuthi iculture yabo ngisho ekhaya mebekhulisa izingane kunezinto abazigcisha ezingqondweni zeingane ezisencane. Okokuqala nje ukuthi yazi ukuthi ukholwani noma ukholelwani, know what you believe. Okwesibili yazi ukuthi kungani ukholelwa kulento okholelwa kuyona, know why you believe what you believe. Okwesithathu zimisele zimisele ukuyifela lento oyikholwayo. Be prepared to die for what you believe. Know what you believe. Know why you believe what you believe. Ungakholwa nje blindly. Yazi ukuthi kungani ukholela lokho okholelwayo. Okwesithathu, be prepared ukufa uyifele lento oyikholwayo noma okholelwa kuyona. Now ngikusho lokho Mkhathini ngoba nala ezweni likaNkulunkulu noma la ebuKristwini kunabantu abaningi abazibiza ngamaKristu just because bazelwe bangamaKristu noma bazalelwe emndenini yamaKristu, so banale belief ukuthi just because bazalwe vela abazali bangamaKristu nabo automatically bangamaKristu, okuyinto esingayiboni ezwini le Mkhathini. We don't see it. You become umKristu not by human birth. Ingako uthi etu uJohane bonke abazalwe kabusha wabanikeza igunya lokuthi babe bantwana bakaNkulunkulu, hayi abantwana abazalwe ngokwenyama kwentando yowesilisa nowesifazane. So by virtue yokuzalwa uyihlo nonyoko ekhaya abangamaKristu does not automatically make you a Christian. Uba iChristian uma uvuma ngomlomo wakho lokho okukholwa enhlizweni yakho, awukwazi ukukwenza lokho Mkhathini uma ungayazi lento ofuna ukukholelwa kuyona. So akumele nje uyazi, kumele uyazi ukuthi kungani ukholelwa kuloko. Mawuzibiza umKristu ozelwe kabusha,
no yini leyo futhi kungani umKristu ozelwe kabusha futhi uzimisele ukuyifela leyo nto leyo. So maningi abantu abazibiza ngamaKristu futhi bacabanga ukuthi basindisiwe just because bezalwe emndenini yamaKristu. So lento amaKorea ayikholelayo siyayibona that principle nasezweni. Okokuqala lokho. Okwesibili emkhathini uthi uNkulunkulu ezwini lakhe abantu bami bayafa ngoba beswela ulwazi. Siyakubona la enkolweni inkolo sivume ukuthi enye yezinto eyaqala izimpi umhlaba wonke umhlaba wonakele kangaka kungenxa yenkolo kwezinye indawo kuyabulawana ngenxa yenkolo. It's because abantu bangene enkolweni bengayazi, number one, bengazi ukuthi imeleni, bavele bangena nje blindly mase befika ngaphakathi abantu babona ukuthi akuyona into engiyifunayo lo ebese uyaphuma uya kwenye inkolo. Kanti ezinye inkolo njengalezi esazodila nazo kulamasonto ezayo, once ungangena kuleyo nkolo kahle kahle ususayine i-death sentence because bathi ngenile hayikhona buyela muva. Mawubuyele muva leyo nkolo ithi awubulawe. And sizodila ngaleyo nkonzo le ngaleyo nkolo leyo next year. I mean kulamasonto ezayo. Now kuloko mkhathini akumele abantu bakhethe ukuba inkolo ethize noma eyamaKristu bengazi ukuthi kusho ukuthini kumeleni. Enye yemsebenzi yethu yaloluhlelo noma i-purpose yalohlelo is to educate mkhathini. Ukuthi umuntu mekathi umKristu, mekathi umbaptist, mekathi uyi-Lutheran, mekathi uyi-Assemblies, mekathi uShembe, mekathi uyi-whatever, Assemblies of God, they know ukuthi kungani bakwenza lokho and we have a responsibility and uzobakhomba namkhathini ezwini kaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu uthi we need to do that. But nango kunye mkhathini sihlala noma siphile South Africa constitutional democracy. Constitutional democracy sine freedom of speech, sine freedom of communication, sine freedom of association, including associate enkolweni ukuthi uzojoina kuyiphi. It's your fundamental constitutional right umuhlale South Africa enshrined in your constitution. However, lawo malungelo lawo esinawo kwi-constitution are protected mkhathini, abuye futhi abe nama limitations. Kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi South Africa we are a rule of law. Akunamuntu okwazi nje ukuthi ahambe akhulume kambi ngomuntu noma ngenkolo noma nge-organization spread ama-false rumors ngaleyo organization and get away with it. Kuse South Africa la sinomthetho. Okwesibili le platform esisebenzisayo mkhathini, this is not a Mickey Mouse radio station. Ivuma FM, it's one of the largest radio stations, responsible, eminye ama responsibilities wayo ukufundisa mkhathini, and this show is Sound Doctrine Hub does one of those things yokuthi iyafundisa, and we will teach in season and out of season because of the authority uNkulunkulu asinikeze yona. Now uma ngabe lolu hlelo lethu kunomuntu othi liyagxeka, kunomuntu othi li spread ama false rumors and all of that, I challenge that person mkhathini, I challenge that organization ukuthi ayize nencwadi yayo ye-authority ethi lokho esikhulumayo nalokho esikhomba ezwini kuwamanga mkhathini, kuwamanga. Inkolo yabo ayikholelwa kuloko. It's not a fundamental, it's not a doctrine efundiswa yiloko. Now, by the way mkhathini, we've done this show before 5 years ago. Umehluko ukuthi besibabiza abantu bakaShembe besibabiza amaSulumane asibabize this time, and kuyilungelo lethu lokuthi siyababiza noma sibabize. We have that right to do that. Now uma ngabe kunomuntu
noma abantu noma iorganization efila kwangathi lolu hlelo aliba represent ngeqiniso, I challenge them mkhathini. Ngiyaba challenge abeze nencwadi yabo ye authority ethi lento enikhombe ezwini noma lento enithi sikholelwa kuyona iyamanga, asikholelwa kulento, siyahambisana nezwi in this way, and then they have a recourse mkhathini to take us with recourse. Ngikusho lokho mkhathini because kukhona ikhalazo ezikhona ngale show noma ngalolu hlelo esiliqhubayo kulamasonto ngokulandela imithetho yezwe nokuyihlonipha imithetho yezwe. We will continue nale show mkhathini. We will continue ukukhombisa nokufundisa. Now na into mzalwane ufanele uyazi usekhaya, asithi cabanga njengathi, because awukwazi ucabanga njengathi. uNkulunkulu ukunikeza umqondo ohlukile kunathi, but what we are doing sithi cabanga. Just think. Ungaveli ubambelele kuloku okwaziyo without thinking, without looking at the word. Na mkhathini singahlukana nabazalwana abahlukahlukene nezinkolo ezahlukahlukene, sihlukaniswa incwadi zabo ze authority ezikhombisa ukuthi cha, lokho abakhulumayo nalabo abakholela kona incwadi yabo ye authority evela kuNkulunkulu. Nathi sibakhombe ukuthi kuphambene njani nencwadi ye-authority yethu kuvela uNkulunkulu, sivumelane ukuthi cha, asikhonza uNkulunkulu oyedwa. Because lo uNkulunkulu thina simkhonzayo wale Bible elincwadi ezu-66 une-claim serious ayenzayo mkhathini. Uclaima ukuthi he's the only God, uclaima ukuthi he's the only truth, uclaima ukuthi he's the only way. Now makuza enye inkolo iza nayo ithi thunywe uNkulunkulu, kumele sivumelane ukuthi asikhulumi ngoNkulunkulu oyedwa. Kepha uma ngabe incwadi yabo ye authority yile nathi sisebenzisayo, one of us between bona nathi is false, because akwazi ukuba uNkulunkulu oyedwa othi kwabanye ebantwini bakhe ngikhonzeni kanje nikholele kuloko, ebese uyahamba uyohlebela abanye athi ngikhonzeni kanje nikwenze kanje. Akwazi ukuba uNkulunkulu oyedwa. If sikhonza uNkulunkulu abahlukene, asivumelane ukuthi sikhonza uNkulunkulu abahlukene, but bring it with authority mkhathini. Lithini izwi ngalento esikhuluma ngayo mkhathini? uJesu kuMatthew 24 uverse 4 uyasiqwashisa ngokuthi singavumi ukudukiswa ngoba bakhona abantu abaprofeta amanga. Waphendula kubo wathi uMatthew 24 verse 4, qaphelani ningadukiswa umuntu, ngokuba kuyakufika abaningi ngegama lami bathi mina ngiyuKristu, badukisa abaningi. Kuverse 11 uthi kuyakuvela abaprofeti imbumbulu abaningi badukisa izindimbane zabantu. Uverse 24 athi ngokuba kuyakuvela uKristu mbumbulu nabaprofeti bamanga bayokuveza izibonakaliso ezinkulu nezimangaliso ukuze badukise uma kungenzeka even nabakhethiweyo. So uNkulunkulu is very concerned ngokudukiswa kwabantu, and uyasiyala ukuthi asikubalekele lokho. Bakhona abaprofeti bamanga kusho uNkulunkulu, umsebenzi wabantu abashumayelayo ukubagagula to warn others. uPaul ku 1 Thessalonians chapter 5 uverse 20 uthi ningakudeleli ukuprofeta, vivinyani konke nibambisise okuhle, dedani kulo lonke uhlobo lobubi. Ukuprofeta ukukhuluma on behalf of uNkulunkulu. Baningi abantu bathi bakhuluma amazwi avela kuNkulunkulu, bathi uNkulunkulu ubathumelela abaprofeti banezincwadi ezivela kuNkulunkulu, uNkulunkulu bambulele. Asimele ukukudelela, simele sithi ayibakekho umuntu, akekho uNkulunkulu, akukho umuntu okhulumela uNkulunkulu. Cha, ungakudelela ukukhulumela uNkulunkulu, kodwa vivinya konke. Meaning nguteste konke, testa ukuthi lo oclaim ukukhulumela uNkulunkulu ngabe izwi likaNkulunkulu ngempela, and then nibambisise lokho kuhle bese siyadeda kulo lonke uhlobo lobubi. Irresponsibility yethu
njengabazalwane ukufundisana leyo nto ukuthi asivivinya test, and that's what we are doing. Test inkolo yamakatholika sivivinya ngezwi likaNkulunkulu, test inkolo yeJehovah's Witnesses ngezwi likaNkulunkulu, namhlanje test inkolo yamaNazaretha sivivinya ngezwi likaNkulunkulu, khona sobamba kuhle sidede kokubi. Okusalayo umzalwane ukuthi in the end uma usebenzisa ingqondo nomqondo uNkulunkulu akuphe wona, you have every right ukujoina noma ngabe yiphi inkolo ovumelana nayo. At least you now know ukuthi uNkulunkulu uthini. We not saying join inkonzo yethu, join ibandla elithile, join i-religion ethile. All that we do with mkhathini ngiyathanda ukugcizelela le. uNkulunkulu is not religious, and uNkulunkulu akayena umKristu. uNkulunkulu is spirit, and uKristu theme efika la wezela ukuzomemezela umbuso kaNkulunkulu. Uma sonke sikhuluma ngombuso kaNkulunkulu izophela lento yenkolo. Otherwise sisayibiza lento ngonkolo, and it's fine asikhulumeni ngayo inkolo. Inkolo esikhuluma ngayo inkolo yombuso kaNkulunkulu o constitution yayo kuyizwi likaNkulunkulu okuyi 66 books. I hope that record is straight. Uma kumele siyiphinde lento every show sizoyiphinda this show, because we are not going to be scared ukukhuluma izwi likaNkulunkulu ngenhlonipho ngesibindi, and yet with confidence, because that is the word of God that should be spoken with confidence. Uma ungasithandi awuthandi thina, awuthandi izwi likaNkulunkulu. We're not soliciting for a following. We are soliciting for the truth, and ukuthi abantu mabalazi iqiniso. So asibheke ke namuhla mkhathini inkolo yamaNazaretha. Inkolo yamaNazaretha mkhathini iqaleni, by the way, uyisizukulu samaNazaretha wena. Let's say that very upfront. Angazi noma uyafisa ukuthi abantu bazi ukuthi uzalwa khona ebukhosini noma endlini yakaShembe eManazaretheni impela, hayi ngokwenkolo nje, uyisizukulu sakhona by blood. Mhlambe no any other person can tell us better about that than inzalo yakaShembe uqobolwayo. Uqinisele mfundisi, it so happens nje ukuthi uShembe lo wesibili okuthiwa ilanga umkhulu kumina esayidini likamama. Kodwa ngabuza mfundisi ngayo inkolo iqale ngo1910, iqalwa uIsaiah Shembe. After ke ashonu Isaiah Shembe kube khona abamlandelayo, khamba kube khona ingxabano ngokuthi ubani oShembe wangempela, ubani kufanele abe umholi webandla. So bese kwakhona ukwahlukana. Currently khona around 7 factions ukwahlukana, mhlambe amabandla u7 wonke athama Nazareth elikhulu. Njoba sazilele lapha ebuhleni eNanda, kodwa khona elinye kuthiwa isekuphakameni khona lapha eNanda, bese kwakhona nethembe ezinhle enye faction, khona namanye kama factions akhona, kodwa these are the biggest and most recognized ones. Now njengoba sokhuluma ngabo namuhla mkhathini ngokwazi, and this is public information, iyiphi i-authority abakhuluma ngayo? Thina sikhuluma ngegunya lezwi likaNkulunkulu kwile iBhayibheli sonke silaziyo ezincwadi ezo66. Ingabe amaNazaretha nawo asebenzisa the same ncwadi yegunya, the book of authority esinayo esibizwa ngeBhayibheli, noma khona okunye abakusebenzisayo eceleni? AmaNazaretha ayalamukela iBhayibheli, athi ayalisebenzisa yalikholo, kodwa kulona bese eda ihlabelelo zamaNazaretha okwamaculo just over 200 abhalwa yibo Shembe, kodwa kana imfundiso amaNazaretha ayikholwa njengeqiniso. Bese beeda lapho futhi imfundiso ke zoShembe kusukela kuyena uIsaiah kakhulukazi, kodwa nabalandelayo kuneimfundiso edwayo ke zithathwe njengeqiniso kubona. Bayagxila kakhulu ukuthi iTestament elidala, uyazi ukuthi ibandla laziwa kakhulu ngokuthanda iSabatha, abalithatha kwiTestament elidala babizwa njengamaNazaretha ngoba bathanda lawo maNazarite law akunumber 6 njengokungagundi inwele, nama dietary laws lapha ko Numbers 11 ukuthi kungadliwa ingulube among other things. KwiTestament elisha khona izinto abayicoshayo khona, kodwa bese baya reinterpreta izinto eziningi.
kodwa ngokujwayelekile bayakurejecta okuningi or bakusilence nje okuveza ukuthi uJesu uyena kuphela umsindisi wazo zonke izizwe. Uma sebegcina onalezi zinto zokukhula eyiveza ukuthi umthetho kaMose awusadingi ukugcinwa. Bese banezinto abayiguqulayo ikhona indawo abayithandayo njenga uJohn 14:16 kuTestament Elisha okhuluma ngokuza kukaMduduzi. Bese bethi bona uIsaiah Shembe kwakuyena lo mduduzi uJesu ayekhuluma ngaye kuJohn 14:16 esazi ukuthi ukhuluma ngomoya ingcwele. Bayawuthanda uMatthew chapter 5 verse 17 kodwa bamphica na lo othi ningasho ukuthi uJesu ekhuluma, ningasho ukuthi ngize ukuzochitha umthetho nabaprofeti, angizelanga ukuchitha kodwa ngize ukugcwalisa. Ngokuba ngiqinisile ngithi kuyodlula izulu nomhlaba kodwa kusoze kwadlula nalinye igama na isicashana nje sinye somthetho uzofezeka wonke. Bese bethi bona niyabona ke uJesu wayengazili ukuzokhansela amasiko mpilo ethu neindlela zethu zokuphila nokuxhumana nabadala bayangena kakhulu ezintweni zamadlozi. Bathe uJesu wayengazili ukuzokhansela lokho, kodwa ke we know ukuthi uJesu ukhuluma specifically ngomthetho kaMose la izwi likaNkulunkulu eTestament elidala. Akakhulumi ngendlela zokuphila zakwaZulu. uNkulunkulu angakaze aze ayikhipha, akakhulumi ngamadlozi nento efana nalezo. Kodwa futhi metha akazile uzochitha, akachaza ukuthi awupheli, uchaza ukuthi uzofezakalisa yonke into eyayikhonjwa emthethweni bese yayireplace njengesabatha nje alireplace ngokuphumula kwangempela kokomoya kokwethemba uNkulunkulu. Now kule mkhathini uJohn 14:16 baye futhi babheke ezwini likaNkulunkulu in the Old Testament la uNkulunkulu ethi uyakubavusela omunye umprofeti amongst them ofana nabo from esizweni. Yini le nkolo yabo in that regard? Futhi uma kuyavumelana nezwi ngoba bekhomba ezwini kuvumelana kanjani, uma kuphikisana nezwi kuphikisana kanjani lokho? So wena bathatha amazwi akhulunywa uMose ewakhuluma kumaJuda kwaIsrayeli bathi wayewakhuluma kubantu abamnyama baseAfrika. Mayithi uMose uNkulunkulu uzomthumela umprofeti onjengami phakathi kwabafowenu. Bathi niyezwa ke Zulu, uNkulunkulu uzithumela umprofeti onjengoMose phakathi kwabafowethu amaZulu. Kanti no, uMose wayekhuluma namaJuda ewakhomba kumprofeti uNkulunkulu ayiwathembise yena uMesiya. Ukhuluma ngoJesu owayezovuka phakathi kwesizwe samaJuda. Incwadi yabhalwa ngeHebrew ibhalwa uMoses ebhalela isizwe samaJuda. So ke asikho isithembiso eBhayibhelini sokuthi uNkulunkulu uzovusa abaprofeti kuzona zonke izizwe ezahlukahlukene. In fact siyabona masifika kuTestament Elisha ukuthi uyedwa kuphela uNkulunkulu amthumele ukuba zonke izizwe, amaJuda, abamhlophe, abaseNdiya, abaseAfrika, amaZulu, abeSuthu, amaXhosa, zonke izizwe ezimnyama zisindiswe ngaye uJesu Kristu kuphela. Now, I mean, on a very lighter note, ngibiza lighter note, ukhona umunye ubaba izolo ongikhombise iclip. Njengoba amaNazaretha ekholelwa kulento yamaZulu, ngiyafisa ukuthi icacise singayidluli nje. Ingabe bakholelwa ukuthi kunezulu labantu abamnyama, kunezulu lamaZulu kuphela, kunamazulu ahlukahlukene kulento on a lighter note, and I think it's just a joke really. Iclip angikhombise yona ukuthi ezinye zeimfundiso ukuthi maudla inyama ithambo luwashisisa impela, otherwise lizoya la kungafanele liye khona ugcina uyongena ezulwini okungalona izulu ofanele ungene kulona. Ngikuthatha on a lighter note lokho because angazi noma imfundiso yakhona yangempela or it's just this entertainment esiyibona ku social media. But the question is ngokukholela kwabo, are there different heavens? So amaNazaretha inkolo yawo ihlangene kakhulu nenkolo yamadlozi. Bayakholwa ukuthi kunamaZulu neindawo lapha ngokwemndeni. Wena njengoba wakaNkosi kushuthi uyoya endaweni thizeni yakwaNkosi nabanye onkosi in the same way abantu abakholwa emadlozini bekholwa ngayo. Kodwa ke uShembe bakholwa ukuthi somewhere there uclose kuNkulunkulu ukuze nemndeni ukwazi ukwamkela kune connection between imndeni noNkulunkulu through Shembe.
ukuze izinto zikhambele kahle kufanele ubahlonipha abantu bakini abadala uxhumane namadlozi akini kodwa futhi ukuze izinto zikhambele kahle ngempela kufanele ukholwe ushembe ulandele indlela zakhe akholwa kanjalo amaNazaretha. Now some years back, many years back, mhlambe over 20 years or 30 years, ngike ngaba neprivilege yo interviewer omunye wabefundisi ngaleso sikhathi engicabanga ukuthi manje kwenye yalama factions umfundisi uMpanza. Ngifisa ukuthola le clarity ukuthi ingabe amaNazaretha athi ushembe uNkulunkulu yini noma kunoNkulunkulu kaShembe kumele kulandelwe noma ushembe ufana noKristu uyena ndlela neqiniso eya kuNkulunkulu. Ingakho sibona nama sticker bawafakayo kakhulukazi emotweni athi Shembe is the way. I-clarity kuphi lapho? Now let me also qualify. Uma ngithola isikhathi njalo ngikwenza kube i-responsibility yami ukuthi njalo ngomgqibelo ekseni kweminye emsakazo ngilalele inkonzo yamaNazaretha eqala njalo ekseni just after 7 ngilalele ngithola ngiba ne-confusion nami ngobe bathi mebethandaza labefundisi beza behlukahlukene mebethandaza omunye ukhuleka kuShembe impela njengoNkulunkulu omunye akhuleke kuNkulunkulu kaShembe. Yini esiyaziyo neyiqiniso? Is Shembe God? Is Shembe Jesus Christ? Is Shembe the way? Or he's all in one, just like uKristu uNkulunkulu and abantu abangezubona izulu yilaba aba deny i-divinity kaKristu njengoNkulunkulu. What's the story ngapha enkolweni yamaNazaretha? So amaNazaretha ayayathi mawabuza amaningi athi uShembe akathi yena uNkulunkulu kodwa abalandeli bakhe abathi uNkulunkulu. Of course nje kodwa ke akaba correct uShembe mabesho njalo. But usese lapho the current sitting Shembe some years back, maybe 2 or 3 years, there was a trend ethi uNkulunkulu kaShembe uJesu. So khona umfundisi ukuthi bathini ngoJesu ngoba uJesu bayamamukela kodwa ke not leso uJesu wangempela lo ayiveza ngayo. So iqiniso ukuthi amaNazaretha ambona uShembe njengoNkulunkulu in some way. First ile point ngisho ukuthi aba correct uma bethu uShembe uNkulunkulu. 2 bayathandaza kuyena. Abathandaza nje kuphela kuNkulunkulu kaShembe kodwa they pray kuShembe ngo. Bayamdumisa uShembe bona bazothi kumhlonipha kodwa ngiyakhumbula nami ngisahanjiswa khona ngisemncane wayethi mayiqhamuka ngangiyema ngayikhathi kusakhona lokuthiwa inyanga yezulu mayiqhamuka lapha yana nani guqa phansi ngamadolo nishone phansi ngobuso nithi uyingcwele umuntu. That's worship njoba wazi ukuthi into eshiwo lo eleyo ingilosi kuNkulunkulu ezulwini. So bamthatha njengoNkulunkulu bayamethemba bathembela kuyena. Njoba ubona izitika ezimotweni neloken zakhona endlini zabo bathembele kuyena ukuthi uShembe huyo zobasiza huyo zobavikela huyo zobenzela okuhle uNkulunkulu kubona. Kodwa futhi ke bambona njengomprofeti wama-Africans babona uJesu njengomprofeti wamaJuda. So kubona is at the same level no Jesu was for Jews uShembe but is for Africans. Abanye bambona njenge manifestation kaMoya eNgcwele. Just like we said lapha ku John 14:16 uJesu ethembisa ukuza kaMoya eNgcwele umduduzi but bona kwakuShembe lo. So ke bambone uShembe njengoMoya eNgcwele, the third person of the Trinity. Umanifeste kulamadoda awuShembe baye bambuke kanjani. Now ngizobuza because now this is public knowledge. What happens uma the current sitting Shembe dies? Lokhona manje kwenzeke isikhathi sakhe njengoba sibona umprofeti uIsaiah uShembe wabakhona na isikhathi sakhe sadlula. What happens uma kunalenkolelo yokuthi uNkulunkulu, kunalenkolelo yokuthi uKristu, kunalenkolelo yokuthi uMoya oNgcwele umanifesta through yena?
what happens uma eshona lo muntu lemnyaka edlule ngembanga ekhona sabona kunecala enkantolo elihamba iminyaka eminingi lelo cala lelo. Now what happens kulobunkulunkulu bakhe uma at some point sekumele kube inkantolo ezidecide ukuthi who should be God? Ngifisa lento mkhathini sibheke against izwi lelo ireality lasemhlabeni. Ireality yezwi ithini ngobunkulunkulu bukaNkulunkulu nokufa nokuvuka kukaKristu once and for all ongeseze uphinde afe, because all of that mkhathini will throw passages like 1 Corinthians 15 out the window. Uma eshona uShembo khona bakholwa ukuthi lo moya udlulela kwindodana okusuke kuyona ekhethiwe, o makungekho indodana ngokukhethana kwabi, ngakho kuba nembango sometimes ukuthi ubani kahle kahle okhethiwe ukuthi uyena ozothatha over, kusho ukuthi lo moya bakhola bona ukuthi umoya uzongena kuyena then ubusu uyamshintsha ke abe uShembeke naye manje abe divine ngalendlela ababona engathi yona. Kodwa ke we know ukuthi there's only one God. iBhayibheli layigcizelela leyo nto munye uNkulunkulu bese limchaza njengobaba, indodana kuJesu Kristu nomoya ongcwele ongena umzimba ongesiyo umuntu. In fact uJesu lapha kuleli verse abalikhonzile uJohn 14 uverse 6 nofika athi ngiyacela ubaba ukuba aniphe omunye umduduzi ukuba ahlale kini kuze kube phakade. Uverse 17 uthi umoya weqiniso izwe elingememukele ngokuba lingamboni akabonakala umoya ongcwele futhi lingamazi nina niyamazi yena lokhu uhlala nani yakuba nani. So it's impossible ukuthi umoya ongcwele angaba umuntu. uJesu uyasitshela ukuthi uma ifika uyobe engabonakali umoya kaNkulunkulu yena umuntu wesithathu ebuNkulunkulweni akekho omunye uNkulunkulu. uMaria kasiyo uNkulunkulu, Anna no Joseph basibo uNkulunkulu, Mohammed no Allah nakho konke okunye no Shembe kasiyo uNkulunkulu edwa uNkulunkulu. There's one God, ubaba, indodana, umoya ongcwele. Now ngokwezwi likaNkulunkulu mkhathini in these 66 books yinye kuphela into ezokwenza abantu bayesihogweni. Konke lokunye kubufakazi baleyo nto leyo. One, ukuthi abakholelwanga kuKristu njengenkosi nomsindisi, ngakho abazulibona abazungena umbuso kaNkulunkulu, hayi inkolo yobuKristu, umbuso kaNkulunkulu, ngoba lo mbuso kaNkulunkulu sinye isicapha sokungena khona uJesu Kristu. Na uma sikholelwa kuloko esikholela kona njengaloko sikufundisayo, indlela yokubona uNkulunkulu nokuba sezulwini iza ngoKristu kuphela. Yiphi indlela yokusindiswa ezokwazi ukuthi abantu babone lo nkulunkulu esikhuluma ngaye? Uma ngabe kunonkulunkulu kaShembo seceleni angikwazi ukuyikhuluma leyo ngoba angimazi, angifundisekile ngayo. Kodwa uma kulo nkulunkulu weBhayibheli basindiswa kanjani abantu ukuthi bawubone lo mbuso wezulu kaNkulunkulu okungenwa ngoKristu kuphela kuona, uma ngabe bona bathi uShembo uNkulunkulu? AmaNazaretha awanalo ithuba lokuthi ngakwazi ukungena embusweni kaNkulunkulu ngoba ekukholweni kwabo ekutheni uShembe uNkulunkulu abakholwa ukuthi uJesu uNkulunkulu. Bathi uJesu umprofeti wabamhlophe ekakhulukazi amaJuda. Siyazi le nto iyawuvala umnyango. Uthi u1 John chapter 2 verse 22 ngubani ongumqambi manguma kungesiye lowo phika ukuthi uJesu unguKristu na? Yilowo ongumphiki Kristu ophika uyise nendodana. Yilowo nalowo phika indodana akanayo uyise, kodwa oyivuma indodana unayo uyise. So ayikho indlela yokuzwa kuNkulunkulu ngaphandle kukaJesu. Usho njalo uJesu in fact chapter 14 kaJohn uverse 6, mina ngiyindlela neqiniso nokuphila, akakho oza kuBaba ngaphandle kwami. Mawuzoza kuNkulunkulu wamukele uNkulunkulu kufanele ukholwe uJesu kuyena owafela izono, ucela uNkulunkulu akuxolele ngenxa kaJesu bese uba umlandeli kaJesu. Ileyo ndlela ebheke ezulwini. Uma umphika uJesu ungakholelwa kuyena ayikho enye indlela. 0861010 300 0861010 300
noma ku 0737091991. I love what is happening namhlanje. Lithi iBhayibheli iqiniso niyakulazi and liyakunikhulula. Ngithanda ne disclaimer yakho baba ngoba emva kwenu kunohlelo oluzayo olushayelwa umsakazi wevuma njalo bafikela ukuzogxeka kuphela. Well, angisazi uyifunda kuyaphambili kodwa ke iqiniso lona lithi the truth shall set you free. Asikwamukele emoyeni sawubona. Baba mfundisi ninjani? Iphilile Nkosi yami, sikhuluma nobani kuphi? Umpetha lo. Baba. Ya kokuqala mfundisi manditsho ndithi ubabe ndikhonza kwaShembe bendingazuvuma into ba simeleleke ngomuntu ongakhonzi kwaShembe kodwa ke mhlambi ke bona abanangxaki nalo basigqitha. Okwesibini xa usithi basephutheni ukucimba ukuthi umuntu othunywe uNkulunkulu akavuvele esizweni samaZulu ngiba confused. Okwesithathu nokugqibela xa usithi uNkulunkulu uthi I'm the only God ufuneka understandise that ngabe usho lento ndiunderstandayo na ngoba mina understand ukuthi uthi wena okusho ukuthi akekho omnye uNkulunkulu ngaphandle kwakhe usho njalo impela. Right. If you go to Exodus 20 verse 3 uNkulunkulu uthi zeningabi nathixo bambi ngaphandle kwami kuba yeke awuthi ke neXhosa abanye othixo ningabakhonzi ngamanye amagama uyabaza abanye othixo uba bakhona. Amen. Right. So if sithi ke uthi I'm the only God it's a misinformation because uyabaza abanye othixo bakho Matthew 15 verse 23 okay ubese kuya ku 26 apho uJesu eyichaza kahle ukuthi elandula apho bekumele ancede khona umama waseKhanani yathi andithunywanga kuni uba bekethe kuwe besafitsho kuye yedwa kodwa bekethe kwisizwe sabantu abamnyama andithunywanga kuni ngithunywe kwizindlu kwizimvu zendlu kaLevi kuphela. Ngingabe ke ngenza impazabo uba ndingathatha isonka sabantwana bam ndisinike izinja it's us according to mandate akayinikiwe because izindlu zendlu kaLevi zodwa and if singa ignore that zodwa sizawuzifaka entweni akachaze kahle uba specifically kwizindlu zendlu kaLevi. Now let me just ask to get it clarity from Guwena ukuthi understand kahle. So in all that you have said, you are then implying ukuthi kunonkulunkulu wezinja. In this context isikhuluma ukuthi uKristu uthi akazonikeza izinja. So kunabonkulunkulu abahlukile namaZulu ahlukile kule argument oyishoyo. Would that be my correct understanding? No. Kule ndawo yezinja okuthi ukuthi izinja yi-rhetoric le bechaza iphutha ubukhulu bephutha ebeke ngabulenzile uma bekungenzeka athi athathe i-message okanye umyalezo akawunikwe nguNkulunkulu uba makawuse kwizimvu zendlu kaLevi abese ubusisa nabantu abamnyama ngazo ezobekeza bekuzafana nokuthatha isonka sabantwana asinike izinja. Ngi-understand very clearly ukuthi ubuthini. Umbuzo wami uthi in that case asithathe le yabantu abamnyama angikwazi ukuthi uyithatha ukuthi yabantu abamnyama but let's not argue that. Asithathe le yabantu abamnyama. Would you then conclude ngale argument yakho ukuthi kunezulu labantu abamnyama noNkulunkulu wabantu abamnyama noma kunoNkulunkulu oyedwa, and if kunoNkulunkulu oyedwa yingani uNkulunkulu oyedwa loyo uma yilo weBhayibheli athi abantu abeza kuyena beza through uKristu, yet uyazi ukuthi unabantu abamnyama naye afuna beze kubona, unless athi akabafuna uNkulunkulu abantu abamnyama banoNkulunkulu wabo nezulu labo. Right mama, okay manikale ngiphendule kulolo kuze yokugqibela. Akukho uNkulunkulu esithi abantu beza kuye through uKristu.
kuningi baba kuningi ngicela mamele baba nguKristu otsho kanjalo othi akekho ozawuya kubaba engayingane akusonga ubaba othi akekho ozoza kimi ngezingendodana yami ubaba ukusho lokho kuGenesis 3:15 ngawufunda uGenesis 3:15 that is the basis uNkulunkulu athi uzosotha yonke lento ngembewu of a woman a seed one seed of a woman so asi correct lo uyakusho uNkulunkulu lokho kuGenesis 3:15 okwesibili uNkulunkulu anjengoba engekho yedwa yingakho benamagama wabo uNkulunkulu wamaIsrayeli uJehova unegama lakhe yingakho abanye abantu nabesithi Allah it's not that bashwenye into basho uNkulunkulu wabo yingakho wayethi amaFilisti banoNkulunkulu wabo abala ukuthi amaIsrayeli adabulezweni labo banoNkulunkulu wabo njengamakhaya ubuku ukuthi nakaqeda ukudala isizwe sakho Adam noEva uKayini uAbel nakaqeda ukubulala uKayini uhambile wayofumana unkosikazi yet inamba yabantu bakaNkulunkulu bebesebabili okanye ke masithi bebebathathu nalo osaphila onguKayini wayofumana inkosikazi esizweni ebesiphila sinoNkulunkulu waso sinabantu baso asibonge tata sibulele it's an argument that's interesting to me and it's an argument ephikisana nezwi as we will show konke wena lokho kushoyo ukupointa ezwini but I can tell you now let's say njengaleka Genesis 3:15 is a complete misinterpretation of the scriptures but that's an argument we'll have no baba cause asikwamukele moyeni sawubona sikwamukele moyeni asikwamukele moyeni sawubona Nkosi yami sikhuluma nobani kuphi hayi ngikhuluma noKhozo emzini umkhathini hayi mina ngazile ngasho ngathi ngasekuqaleni kumkhwanazo zadingeke ngoba manje niyayivukuza nifike kabi ngezikhathi zokugcina ukube eqale yini lento ngabe sikhonza inkosi eyodwa sonke ngiyabona Amen baba inhloso yalolu hlelo vele lolu hlelo lifuna umuntu acabange yabona le ndoda esanda kushaya manje iyacabanga impela yilento esiyifunayo ke le ukuthi umuntu must reason things out at base iargument yakhe nanoma ifalse nanoma singavumelani but at least a person has thought ungavele nje ukhulume into blindly ungayicabanganga oh man sure ingcingo zethu namuhla sekwamukele moyeni sawubona yena umfundisi uKhoza bakumfundisa inkosi egameni lenkosi uJesu Kristu sibingelele kushona kwelana amen amen yebo no ngicela ukuthula kancane bese ngizini omunye wabe wathi lo Jesu wena akayibona into kaJesu wena ngoba lo Jesu wena oningi umlokheni uthi uyabuya akho Jesu obuyayo la futhi lo Jesu wena ukade amkhohlwa wanilibala kudala nje so indaba yena yikho nihambe nibonza into ezinye izizwe niyeka into yenu so futhi wayibhosta ngayo le nkolo lenikhuluma ngayo ukuthi ibasiza kangakanani nokuthi ibalekelela kangakanani wathi akho Jesu obuyayo la kodwa ngase ngididwa yizi ngelinye ilanga sengizala second Peter chapter 3 verse 9 ukuthi inkosi ayilibali ngesithembiso sayo njengalokho abanye bethi kungokulibala kepha iyanibekezelela ingathandi ukuba kubhubhe namunye kodwa kuba bonke bese ekuphendukeni amen Amen baba kumyeni siyabonga kakhulu 0861010300 08611010 noma lapha ku 0737091991 amen bafundisi bami ngihlezi nani nginilalele kuningi ngikuzwayo uNkulunkulu anibusise from Kethoka Mpele lapha kwaSayimane amen studio akukho kuningi but I'm thankful for these preachings that uplift and help us in our path
path as there are so many misdirecting ways they interpret the only word of God, that is the Bible. That's why I'm thankful cause niyasho masilandele umoya ingcwele asambulele sibe sizifundela thina kusho akazisho ukuthi ubani sakamukele emoyeni sawubona ngicela uvalele umsakazo noma uphume egumbini elinomsakazo siyakwamukela sikhuluma nobani kuphi yebo umhlonishwa njani na siphilile nkosi yami sikhuluma nobani kuphi usanele lo wakhuzwayo ngombono baba ukhuzwayo ngirefeyela i-colleague I think the frequent listener yale show nginazareka-ke amen on the other side uyi-Christian khuluma nje shuthi abe interested ngama-views ne-knowledge ukuthi ngilalele luckily-ke bengisemotweni ngase ngivula amen noma-ke ngingenawo amandla ukuthi ngiphawule la because ngithathe phakathi uhlelo okukodwa nje engingakusho khona ubaba lo qalile efona ethi difficult ukuthi uthathe for instance i-Muslim noma iSulumane uthi aliyokhuluma ngempilo yabantu ukuthi njani nabaphutha kephi ingono kephi amen so from that point of view alone I think it's a color with basis I think which is not fair if I can use that expression amen yeah in as much umhlonishwa lo eclaima knowledge ukuthi at some point uke wakhula khona esamncane I think one thing engingayiphika uthi makungena inkosi kuyaguqwa kulalo ngobuso phansi that is not true it's possible ukuthi because wayesamncane mhlambe he thought mhlambe kwenziwa kanjalo no akwenziwa kanjalo hence I'm saying mhlambe a more fair I think engagement would be ukuthi ulande kukhona lethu Dr. Ngogi Mahai mhlambe nimuze ekhuluma nala ko radio somnuza impela ngiyamthemba ukuthi imfundiso zaleli bandla uyazazi anganikeza even more if anything I give you homework ukuthi nimcontact is always willing to engage amen and we can share far more then because njengamanje sizo engage ngento engekho and we think equal. I know you're talking about the scripture ukuthi inkosi ithi akho umuntu ozongena ezulwini for instance ngaphandle kwayo ne which is true bale phansi but equally ubaba lo oqala ukurezile ukuthi mina iBhayibheli this how I understand it kukhona ama-authors ababhali beBhayibheli ne which sometimes you can call them ama-analyst or scholars bese kuba khona abaprofethi kube khona inkosi uJesu kanjalo so bahlukene kukhona ivoice ye-author where he esuke analyze ngayibhalile bese kuba khona ivoice ekuthiwa ekaNkulunkulu ngokwendlela ebhalwe ngayo kube khona ivoice ekuthiwa eyenkosi uJesu noma nabaprofethi kanjalo so for me that distinction is important ukuthi lento ishiwo ubani kwenze njani kunini uma inkosi uJesu ithi angithunyelwanga kwabanye kuba Israel kuphela and then ikhulumeke about that other story and things and stuff so now I read that verse and I ask myself ukuthi perhaps ezinye izizwe zifike kanjani ekutheni zithole zi-part of what the message that Jesus brought. Mfethu ngina 2 minutes so ngicela nje ukuthi in 30 seconds usho lokho kushoyo because sesiyalivala uhlelo manje. Oh hello. Sesilahlekele lensizwa. But I think ngiyizwa igist yale ndaba. Ngiyakuthatha mfethu ngikuthatha on ngalento ka Mahai. By the way asisho ukuthi abanye bale inkonzo kade sibamema we've been wanting to have this show from late last year
abathanda ukuza for whatever reason ilungelo labo lokuthi bangezwe. But le yokugcina Mkhathini le incwadi ezu-66 azibhalwanga ama-scholars, ayikho neyodwa ebhalwe ama-scholars. All of these are authors, and First Timothy 3:16 uthi yonke imbhalo this 66 iphefumulelwe uNkulunkulu. Ama-scholars abhale lezi zinto esizibiza ngama-commentaries, and lawo ma-commentaries imibono yama-scholars. They are not breathed, they are not superintended by uNkulunkulu. So akulona iqiniso ukuthi kunembhalo ebhale ama-scholars, kunembhalo kule Bible elina 66 lonke liphefumulelwe uNkulunkulu by men labo uNkulunkulu superintended over them. Anything else engale it's a commentary. Kodwa Mkhathini ngimzuzwana nje esele these few minutes elakho lokugcina. First Timothy chapter 2 verse 5 uthi ngokuba munye uNkulunkulu ababaningi oNkulunkulu, munye nomlamleli phakathi kukaNkulunkulu nabantu, ngumuntu uKristu Jesu. Ababaningi abantu abakwazi ukuxhumanisa umuntu, ababaningi ngokuhlukana kwezizwe. Ushemba kasiye ozosenza silamlelane noNkulunkulu sizwane. Amazulu nabamnyama nazo zonke ezinye izizwe zizobuyisana noNkulunkulu ngoKristu Jesu kuphela. Verse 6 owazinikela ukuba beyinhlawulo yabo bonke kube ngubufakazi besikhathi esifaneleyo. Izono zidinga umfeli uJesu Kristu kuphela lo. Mlaleli sekufike leso sikhathi ukuthi mina noMkhathini sithi khomo hayi samkhathini, hayi sikaNkosi, hayi sandoda thizeni-ke noma nkosikazi thizeni kepha students kaMoya Ingcwele. Ongezojika kusasa ayishaye phambili ayishaye emuva, ongaguquki ohlale njalo. uNkulunkulu akakubusise, sibonane nawe ngesonto elizayo. The Sound Doctrine Hub Program